Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kubatshazwe isihluku kusoconga icandidate ye-NFP edutshulwe maqede iyashiswa nemonto yaba umlotha. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibuka khona le video. Mangoqala usijona lelikhasi wamwelekile igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Umnumzane Dumzane Qwabo bengenele ukhetho ku ward 17 kwaNongoma kusolo ukuthi yisidumbu sakhe esitholwe emontweni kamfowabo. Lesidumbu ebesishe esaphela singabonakali sitholwe emontweni ngomsombuluko ebusuku emgwaqeni ophakathi kwaNongoma noPhongo. Olupholi be-NFP busolo ukuthi uQwabe uqale wabulawa ngaphambi kokuba afakwe emontweni wase eshiswa nayo. Unobhala jikelele walenhlangano umnumzane Khanani Mdlethu usenxusa amaphoyisa ukuba aphenye lesigameko njengoba ilungu labo lihambe ngesihluku esingaka futhi ke esikhalisa unyembezi. Kuthiwa ke ubuye abe usomabhizinisi uQwabe futhi ke nomphakathi ubumkhonze kakhulu njengoba ke ube umuntu obenosizo kakhulu emphakathini. Umnumzane Mdlethu uchaze wathi sitshela ukuthi imonto ibinezi imbobo zezinhlamvu kanti futhi bekunegazi endaweni yesigameko. Lokhu kusenze sasola ukuthi mhlawumbe uqale wadutshulwa phambi kuba ashiswe nemonto. Lokhu kuyasikhathaza kakhulu njengoba ke kusele insuku ezinhlanu nje vokuba siye ukhethweni. Phambilini njengenhlangano sesanxusa ukuba kutshalwe amasosha nezitolo ezindaweni ezithile zaKwaZulu Natal ezaziwa njenga-Olubhadi. Namanje siyaqhubeka naleli khelo. Umdlethu uthe isigameko lesi eswathuse kakhulu amalungu eqembu. Okhulumela amaphoyisa kuze lonke uBrigadier Vishnayed uthe sekuvulwe icala lokufa komuntu eliphenywa amaphoyisa asesiteshini eMagudu. Uthe inhloso yalo luphenyo ukuthola ukuthi lona oshonile ngabe ushone kanjani. uNayid uthe njengamanje kusenzima ukuqinisekisa ukuthi lo mzimba utholakele okaQwabe njengoba ke ushe waba umlotha. Bafethu ke indaba lezi ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Nathi ke njenge Media siyakhala kakhulu sikhalisana ke nabangani nezihlobo kanye na umndeni. Into le bafethu ebhlungu kakhulu sithi ke dudu alehlanga lungehlanga. Mina ke njengentatheli ka YouTube bafethu sengiyaphela khona la ngicela ke nengibambe evidweni elandelayo.